Kusho ukuthi lana makubukwa abantu besifazane abantu besifazane bayabantu abakwaziyo ukwenza izinto zokubajabulisa. So manje mangabe kubhekeka kuyabonakala ukuthi engathi isimo siyehla kukhona ukubonakala ukuthi ingcindezi inamba ziyakhula lapha kwabalwa nesifo zo depression no anxiety kanjena. So namhlanje ke sizofocusa nje ekutheni yiziphi izinto umuntu wesifazane angaqikelela kuzona ukuzama ukuthi impilo yakhe ayigcine isesimeni sokuthi uyakwazi ukuthi ajabule nokuphumelela nokwazi futhi ukwenza izinto ezizokwenza ukuthi ayizithole esendaweni noma esimeni sempilo esikahle. Kusho ukuthi lana singathi okokuqala thatha isikhathi nethuba umuntu wesifazane lokuthi uzazi. Isikhathi esiningi singabantu besifazane sithatha amathuba noma isikhathi esiningi sifunda abantu abaseduze kwethu nokuthi bafunani nokuthi bathandani singazinaki thina. Zinake uzazi ukuthi ubani uthandani. Sake sakhuluma ke siqala le wellness segment ukuthi zazi ukuthi ubani uvelaphi uyapi. Okwesibili kubalekile ukuthi uyihlele izinsuku zakho. Isikhathi esiningi sabantu besifazane ngizokhuluma nje nangami uqobo uvuka ekseni usujaha ukuthi ngiyovusa abantwana bageze ngiyabagqokisa senze lunch konke engikwenzayo ngikwenzela ukugijima omunye umuntu. So akuhlele uthatha isikhathi sokuhlela usuku lwakho. Lokho ungakwenza ngokuthi ubhale phansi izinto odinga ukuthi uzenze osukwini ukuze usuku lingenzeki kuwe kodwa wena wenzeke osukwini. Okwesithathu mhlambe yenza into eyodwa ngesikhathi ukuze into yenzayo uyinikeze ingqondo yakho yonke. Lokho kuyakusiza ke ukuthi yonke into oyiqalayo uyiqede. Istress esiningi sinaso izinto esiqalile sangayiqeda bese ihlala engqondweni zethu ziwukwahluleka zirepresent ukwahluleka ngenxa yokuthi waqala wangaqeda. Uqalile degree umuntu wesifazane wathi hayi kunzima kakhulu kubhizi kakhulu ekhaya wangaqeda into obuyifuna ukuyenza. Uqalile ibhizinisi washiya phakathi wangaqeda. Zonke izathu zakho zimayelana nabanye abantu. Ake wenze lokhu okufiswa noma olangazelela ukwenza wena izathu zakho zibe mayelana nawe. Zinakekele impilo yakho. Isikhathi esiningi siyapheka siphekela ukuthi kudla abanye abantu siphekela sigadile ukuthi ubani amasokisi akhe asebhobukile so kufanele athenge lamasha. Uthola ukuthi simasikhuluma sodwa sihlangene sithi hayibo uyinake phela nawe enza lezinto ezithandwa onoma ezizonakekela wena. Yini oyithandayo? Mhlawumbe uyasithanda isikhathi sokuphumula. Mhlawumbe uyasithanda isikhathi sokuhlala nje nabanye abantu besifazane nixoxa. Mhlawumbe kukhona izinto eziningi ozinyo oyithandayo awuyinakekele nawe uyigade uzibeke phambili. Okunye idla phela ngendlela efanele. Sikhulumile ke ngokudla bafila bejajekile lana umfundisi ukuthi sikhuluma ngokudla. Zinakekele umuntu wesifazane izinto ozidlayo. Umzimba womuntu wesifazane unezinto zawo ozidingayo ngesikhathi esithize. Kusho ukuthi naka ukuthi udla ini kanjani nini. Angeke sifane sonke ngoba izinto ezenziwa imizimba yethu azifani. So nakekela wena ukuthi udla ini. Manje siyakhuluma ke eqaleni sathi lokho kudla manje imphumela yayo ungangayibona manje kodwa later uzoyibona. So nakekela kakhulu iplate lakho ukuthi linani. Okunye chitha isikhathi sakho ngezinto ezakhayo nabantu abanomqondo wokwakha impilo njengawe. Iba umuntu osichithayo isikhathi ezintweni ezakhayo. Isikhathi esiningi ke manje sibheke kakhulu social media nama drama ko TV mhlambe amabhuku noma ama newspaper. Faka emqondweni wakhe izinto ezakhayo izinto ezokwenza ukuthi uphoke phele impilo engcono nempilo enenqubekela phambili. Ungasichithi kakhulu isikhathi sakho ngezinto ezingasho lutho nezingayindawo. Sihloniphe isikhathi sakho. Mhlawumbe nje sisakhuluma ngalokho sihloniphe isikhathi sakho mawumuntu wesifazane. Iba umuntu osazisayo isikhathi.
kusho ukuthi sinciphise izinto ezifana no procrastination, izinto ezifana nokuthi uthi hayi ngizokwenza kusasa noma ngizokwenza ngesonto elizayo. Ake nje ube umuntu othi mawuyithembisile ukuthi ngizokwenza ukuthi ngesikhathi esiwukuthi ukuhloniphe lokho. Uma ngabe wena usihlonipha isikhathi sakho, nabantu abaseduze kwakho bazosihlonipha isikhathi sakho.